Eu sou Ngiyabingelela babumphostoli noma bomphostoli nabefundisi bonke nabefundisikazi nomama nobaba nabasha Sunday school egameni leNkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Onibingelela abazalwane nabomnikazi usizwe basemaphakathini ebhentshini yasentabeni phansi umfundisi uMamzoli. Kuyintokozo ngakumina ukuthi ngibe khona la eHammersdale eNkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba bengingathanda noma ngifisa kodwa uNkulunkulu angavumi ngendlela ehlukahlukene. Kuyinhlanhla futhi kungumusa kaNkulunkulu ukuthi kulesi sikhathi esasiqoqa sivuselela siphe ilizwi lakhe ngenceku yakhe. Enhlizweni yami lezi zinsuku nginomthandazo ngithi Nkosi awusisize siyibandla lakho ukuba sihambe sibhekile kuwe, sihambe futhi ngokufanele ivangeli njengoba seshilo uMkhonokotho ngoba iy'nsuku zethu sikulomhlaba sibalile. Kunencwadi engibusisayo lezi zinsuku la uDaniel esephuma ekhishwe emphambili wezingonyama la kade efanele khona ngenxa yokukhonza uNkulunkulu wakhe nangokuthanda uNkulunkulu wakhe. Ngithanda amazwi awashoyo ngovuka uDaniel chapter 6 lapha emavesini okugcina la ethi khona ethi enkosini uDariyo mana njalo Nkosi abanga nomuntu usathakazela inkosi uma ehlungwini nenkosi efaka isigcebhezi sokuthi ayemphambili iphathwe ngonyaka. Uthi mana njalo Nkosi ngoba uNkulunkulu wami engimkhonzayo ophilayo akatholanga icala kimi akatholanga futhi icala kuwo. Akukho kube ngikwenzile ungithole ngithembekile. Ngathi Nkosi nami ngisize ngiyifuze le ndoda ukuthi endleleni yami ngithembeke ukuze emhlabeni ningatholakali icala kimi noNkulunkulu wami uqobo angatholi icala kimi. Yileso isifiso sami ngisifisa ngesifiso ibandla kaNkulunkulu ukuthi seshinezwa ngabazalwane sabusela kangaka ngevangeli elinamandla masihambe sithembekile. uNkulunkulu asisize sisamkhonza simkhonze ngokuthembeka. uJesu Kristu inkosi.